kwaZulu abantu basekhaya bomama. Awusichazele nje kabanzi ngomndeni wakho. Okwamanje angazi ukuthi bahlalaphi kodwa uma kukhona umuntu olayele mhlawumbe obaziyo noma unolwazi oluthile ngabo ukuthi ngabathola ngicela ngishayela kule nombolo 084. Xolisa. Bengafanele ukuthi ngithiwe ubhuti bami lana. Sabela ubaba wengane yami, kufanele ukuthi ngikuhloniphe. Asambese lapha ekhumula msoxo kahle. Ngihlalela ngase. Ngicela ukuthi ngiyashaya. Shubeka umfana wami. Yes, ape. Ngawona ngayithola i-information namawele. Okay. Abekutshela iqiniso. Umuntu ngamunye uthola imali engango-250,000. Ebese kuthi i-main beneficiary ithola imali engango-1 million. Konke kulapho ku-laptop. Mapaseka. Yalado. Mapaseka Melado. Ubani manje lo bhuti? Njengoba nje iveza i-laptop la i-background search yakhe yamapaseka asitholi yonke. Kodwa-ke mina bengakusiza ngamaxabiso amancane. Basemancane bhuti malini? Sikhuluma ngo-20,000. Lapho ngenza i-full investigation, family records, nama-associates akhe, abantu abesebenzisana nabo. Hayi cha bhuti, hayi anginayo lo mali mina, angino-20,000. Ake okusho ukuthi mina ebengikuzele la sekuphelile. Kancane nje ma. Sekuyothi-ke uma sesunayo leyo mali ungithinte kulona leli khadi ngaze ngilikhohle. Senyoba nosuku oluhle. Ntombi, unesiqiniseko sokuthi awukazi nje uzwakala negama lalomuntu? Paseka. Angikaze ngizwa lo gama Sara. Hayi ma. Uyazi into engicike kakhulu la ukuthi ugumede ngesikhathi ekuthola wena. Bayivele kufihlelile ngomndeni wakhe. Mayingenzeka ukuthi akulona lo iqiniso ekufihlele lelo. Hayi. Kungenzeka ukuthi mhlawumbe ukhona omunye umndeni ayikufihlela wona. Noma kuwesi. Kungenzeka ingane ukuthi ugumede ube nenye intombi. Ntombazana. Kunjani yami? Okahle uyitholile ifoni. Kodwa wena yasebuthemba wena bengazi ukuthi usoyenza lento. Ungikhumbuza wena usemncane. Ngisemncane ngingangawo. Kangidla nawe. Ngenza njengawe. Mangubani. Awukahle. Kade ngicabanga la. Angeke ngize ngikwazi ukuyenza yonke lento. Yini? Ngeke ngikwazi ukukusiza usitshontshela uSabelo. Uqinisele manje. uSabelo ubaba wengane yami. Kanti kangikwazi ukuthi ngimdicilele phansi. Evele ngekho right? Ikhona kulokho kufunekayo. Ikhona lo. Angithi uyabona ukuthi imali yonke ebhadlela phana ebank. Sabelo uyahlanya manje. Fanele ithathe le mali. Angithi sithathe sobabili. Cabanga ingane yakho. Wena unanhliziyo. Umaduma kwakungeve kumngane wakho. Umngane wami. Pho manje indaba manje ukujabulise kangaka ukudicilela ingane yakhe phansi. Ngeke ngikwazi ukuyenza yonke lento mina. Ngicela uthole omunye umuntu ozokusiza akwenzele konke lokungcola kwakho. Hayi mina. Awuxole. Sipho. Ma. Wazala mfana wami. Ma, ngabe yonke into right? Iya mfana wami, yonke right. Mani konje lana umuntu enze njani uma befuna ukubheka umuntu la kwi-internet? Mama, khuleka. Lokho kulula kakhulu mama. Ngena kuma-socials nje and then suyamthola umuntu omfuni. Ngicela ungibhekele la umuntu. Manje mama. Ya mfana manje kuyaphuthuma kakhulu.
Okay. awubhalela uthi manaka uthi mapaseka melato lapho nje Mapaseka. Okay. Mama kodwa ngathi uzodinga information ethi ukuthi xaxa. Ngaphela kumele sikwazi ukuthola ukuthi lo muntu uhlala kephi mhlawumbe ipisithi usebenzaphi mhlawumbe unangaka yabona ukuze uzokwazi ukuthola ukuthi uye yena lo mfunayo yabona. oh ayabona Banami. Buka mama. Baningi kanjani laba bana? ngisanegama ke kuphela kodwa kwamanje ngoba khona umuntu engimsizayo emsebenzini yabona so ngifuna ngimthole lo muntu. Okay. Sibone lo. Awumbheke lapho kodwa ubheke. Awusho wena Themba sami sokulungele ukuhlangana labantu bakaDomo. Khona iqiniso ngishiyela ngifuna uqamba amanga anginasiqiniseko sokuthi sengilungele mina ubabona. Kodwa phela makuthi yena into ezosiza ubhuti wami. Ngizothini? Asisalapho nje ngikhumbuzisa kusamele ngilento mina. Hawu sikashula maketa. Masisi. Yabo lo masisi. Umfazi lo. Yabo ngicantsi ukulala kwamaxoli lapha kungisize nami ngathi ukuyikhulula ngavuka nehubo mntaka mama yazi thina lihubo ngifundisa afikalithi mina ngifike ngithi zalala singalele ungena uthi zalala singalele silinde impezana mase ngiyabuya ngithi ngoba kuthiwa ayeza mawele asengo ubuye wena zalala singalele silinde impezayo oza usikholephe kwayo usasibonisa ubambani loshuni lo zalala singalele silinde impezayo ngoba kuthiwa aye vuma masisi hayibo zalala singalele kuza leyo awungeke umthandeni umekwayiswa ngiyakutshela mfana wami sinoma sisi amaphuphethu ayafezeka zalala singalele silindimpe mana awusho ukuthi wena yini ngathi wena usuhlezi ufika lapha ekhaya uhlala noma sisi okudlula mina ngiyabuza phela mngani wami hayi awungitshela iqiniso usamngani wami wena noma mhlawumbe usumngani kaThembisile. Yazi sifana ngomngani wakho mina. Ayifuna into yokuhlala bangani bami kangaka kanjalo. Uthi ngidambile. Ngabe kwenzakala? Tada. Tada yini? Oh, okay. Okay. Ngiyabonga. Yes. Kwenze hayibo. Juicy. Kwenze njani? Nangitotasa nje kunjani? I hope njalo ukuthi akekho umuntu wenza into wrong. Makuthiwa khona umuntu wenza into ebhedayo ngicela ukuthi axolise njengamanje ayicebe. Kuleka mama enjoy nje into esiphathayo. Yeah. And futhi akekho umuntu wenza into wrong. Eka wena ufunani? Kahle ma. Ngifunani Anele, ngifunani? Into kade sifuna ukuyikhuluma noma. Yabo. Wasuka lokho. Mana. Kade ngithi mina uyakhumbula ngesikhathi ngithi ngicela ikamera elikhulu eline queen size bed. Yeah. So ngakhuleka ma. Ngoba sengifuna outside building. Enayo queen size bed ma. Nama built in no othi baba khelwe ngaphakathi. Yebo girl. Yes. Nami mama bengicabangile ukuthi njengendoda enkulu
hawu ngitholile ispace sami ngizodlala khona ama-games ngikhona bezongiphazamisa. And then mani guys ngicabanga ukuthi yonke le mali engikhuluma ngayo soyikha kusiphi ihlahla. Mama, u2 million life cover yababa. U2 million uqhamukaphi? Ku-life cover leya baba. Leyo nto anele niyithathaphi? Ngikuzwile ukhuluma nomama Sara lapho usuzweni. And futhi mama sina sicabangela ukuthi azimele senze ilist ezinto esizithandayo. Ya, ukuze sokutshela ngqo. Ya, wena nje. Enjoya i-breakfast yakho. Sokwakho nje udle udile ma. Thatha isikhathi sakho nje enjoy. Abekho buhlungu omunye bakho? Massages. Iphinda ukuphephetha sinayo into ethi umphephethe lapha ephephethe. Hey. Hayibo, wenze njani kangaka manje? Yini usitharara? Thembe cinani ngaze ngakuthola. Indaba Nxesi sewufe bani? Nxesi ucinga lamade adeqinyiwe. Ulungile Thembe ngicela ukubuza kwenzakala ngempela ngendaba yendlu. Ukhuluma ngani? Ngikhuluma ngokuthi thina sonke sithola iy'ncwadi Thembe ezisitshelayo ukuthi kumele siphume siphele endlini yakho. Kodwa Thembe thina imali siyikhokhe igcwele. Senze njani ngempela? Uzosubisela nini imali zethu? Ini? Ngiyakutshela abantu baqalile manje bafuna iy'ndawo sebeyitholile-ke futhi. Into abayidingayo badinga wena ukuthi ubabuyisele imali yabo khona bezokwazi ukuthi bakhokhe i-deposit. Thembe abantu badiniwe. Thembe pho wathola kanti indaba manje ngithini mina kubantu? Hayibo. Yini? Jove ngcele. Smart sezulunyala ingwani. Njani manje kwenza njani sithela sami kahle? Amanzi shukela. Ngilethela amanzi. Ulight ngiyeza manje. Cela-ke ngani zami ngizwe kahle ngendaba yemali le. Yebo iqiniso ikhava i2 million. Manini man angaqeda ukukhuluma. Yonke leyo mali ke abantu abami ayizilaikhaya. Hayi Hayibo. Kanjani ayizilaikhaya? Nina nobathathu nizothola 500,000. Sebe noThembi bathole nabo $500,000 wabo. Mama 500,000 each. Mhlawumbe shuthi uZanele uzoba no500,000 wakhe. Nami ngifuna Cha. Njalo anele. Nina nobathathu nizocazela nalo 500,000. Oh phela mama njalo shuthi imiliyoni phela lisala kuwena, right? Njalo. Mina njengoba wena umzali wabantu abami. Angizangithole ngisho isent. Kanjani mana? Kanjani? Mama ukuthi awutholanga lutho-ke wena ubani utholile? Wena maphela uyafana ukuthi unkosikazi kababa. Lo 1 million kumele uze kuwena. Mawungezi kuwena ma uyaphi? Angi-understand ma uma akatholi ngisho nanesent. Kanjani manje cause Ngani zami angi-understand nama ngazi. Anginazi impendulo kwamanje. Kodwa-ke mfethu engikwaziyo nje ukuthi le mali esele izotholwa mapaseka Melato. mapase mana mama uba manje mapase mama mapaseka akuyena lo muntu ubuthe angimgulisha izolo ebusuku. Mama ubani kanti mapase manje uba manje mama paseka Melato ayingeke. mani uhlangana nabo mapase 1 million bonke. No guys.
Ungaphi amapaseka futhi? Mthomeni. Ulwandelwe lwasifo njani? Akhona bakhona. Awu, Thembi. Ngesingajabula umoya mntakasisi. Wazokhula, ndodana. Sawubona baba. Unxase baba, ubaba Sotho ubani? Oh, mina nguza qheqhe Duma. Umalume wakho ozalwa nje ncamashini onyoko. Imali. Awuzonga ke. Mama ngempela phela lo. Ima. Wakuba mama. Impela nezinqotho zakhe. Sacela ungibambela. Uthe ubani umalume uzaqheqhe? Uzaqheqhe nezinqotho zakhe. Umfobo kama wami. Awuzonga ke. Wethembi. Mina Imangazo ukukhula nje Thembi. Ngimangazo indlela enikhule ngayo Wethembi. Ngesikhathi unyoko eflathela ikhaya ndodakazi. Hey, wena nomfweni usabelo. Oh, unomsana ukubisi lebele impela ntokazi. Ayi, manje bazongijabulisa sibengalinde esikhomuntu soqhabuka ngokusheshsha okugaka. Hayi, Thembi. Thembi ngabe ngizophela isimemezelo emsakazweni. Ngathi angivele ngigxume ngihlala ngabe sapholisa amaseko. Siningi isikhathi esasimushakele ndodakazi. Uyabona ke lokho ngikuthatha njengophawu lokuthi naye uthobile usekulungela ukubumbana nomndeni wakhe futhi uphi yena udadewethu. Hayi. Malume umama ngasekho emhlabeni washiya ngonyaka odlule. Hayi. Akukwazi. Hayi akwazi. Malume. Sikene ngaphakathi malume. Malume asithi ungena ngaphakathi. Malume. Saphezela ugqondo. Wele. Ayibo, uba manje lesibhalo sofa Hlala phansi. Walethe. Lona umalume wethu mfowabo wamama, umalume uzaqheqhe. Malume wethu. Ubhuti wamama. Ngoba ngisabantu bakwaDuma nje babangafuni ukuthi bahlanganisa nomama. Babe ngafunda ukuthi bahlanganisa nomama. Kodwa manje babuyisene umama wathi akazosibona umama wathi azosibona umalume ngoba ekhona. Oh, uthunye umama. Oh, hayi, mekunjalo umalume. Hayi, sizokwamukela la ekhaya. Hawu, ngiyabonga kakhulu mfana wami. Ngakhula bo. Hayi. Malume. Hayi ukhulisile uMaduma. So indoda sabela. Uzama malume. Hayi mina agcina usemncane ubani usanukubiza. Malume. Malume ugcina ukukhuluma nomama. Guys, ngiyazini asingimseshe mina lo mapase wakhona kufuze ubukhona la ku social media ngeke phela. Mazetha bethi azi ungayizi lonto bethi. Nokubona kwami nje ngibona ngathi ngimoshela ngesikhathi nje. Ngoba phela lo muntu umama ungicekile ukuthi ngimseshe ngabhuduza yonke indawo ngimcinga lo muntu. Kodwa umangaza wamfethu ukuthi uma uqambele namanga phela ngoba uthe lo muntu uconnected nezintandane emsebenzini wakhe. Uconnected nezintandane emsebenzini? Hayi, angiyazi maleto. Yazini mina into engayikhola kahle la ile yokuthi ubaba engayenza kanjani lento le kuma engayenza kanjani ngempela ngoba phela ubaba bemthanda uma understand guys understand aningivuse mhlawumbe ngiyaphuma. Guys, man, what if ubaba nomunye umndeni singawazi ngaphandle? Ngeke. Angeke sazi guys. Ngiyavumelana nento esho. Musana ukuphika guys. Ngiyamkhumbula lo mama osemafama. Ubaba bengayenza lento kuma wethu. Wayenza kumama lo wasemafama. Anele mina ngicela ungangitsheli ukuthi kungasiphinda kungabheka kuthina yini lo. Lo Zandile. Cause ngitsheleni ubani kumapaseka? Hayi, uba amapaseka guys. Yena umapaseka ungena kanjani emalini zethu? Nami ngixaka 1 million wonke pho. Kanti uyini mapaseka vele uyini kubaba mapaseka guys hayi ngeke akwazi ngeke
Wena Sipho uneshow uthi umbhekisisile ubaba I'm not sure. Awungenanga ka-Instagram kodwa Zandi. Phela wena Ungenelele Instagram ngqondo wazi yonke into. Nathi singamthola phela. Hawu. Ngokudlala ama-game sho. Yabo malume asikusele angaka ngempela uthi sisanomthandeni. Hayi ke uma wengane yami wavela wamosha yonke leyo nto leyo. Asimoshela ithuba kodwa ke hayi akusenani. Zonke izama. Imali emshana. Uyazi ngingaze ngikhohlwe la. Awukhiphi ifoni yakho lapho sithi kushaya ithombe ezimbalwa belana umalume. Ungathi phela sewuphumelele sawulapha phezulu bese yamkhohlwa umalume. Shutha malume angaziphikisa. Ngizongishutha ngefoni yami. Awushutha. Engithi yamshutha kahle. Hayi singaveli ngethombe. Basobhani ngempela imani ngahleke. Uzake? Awuhlaka phela malume bakithi. Uzake? Phela nomunye uphansi ke? Us. Hayibo. Sibona. Ngithamba usho ikhona kodwa idrink umalume azobuya iphuze phela. We lutho yazi shukela ngokwazi usithengeni. Khuleka mina nosabela sohamba siyothenga. Besivele siyoyitoto. Oh hawu kanti engcono. Hey, sungishayisa ngovala nawe malume asisenawo nje udrink Kuzohamba. Malume uphuza mopho drink. Hayi emshana. Hayi umalume kabuzo. Uyazi udaba uyazi ukuthi umalume uphuza. Hayibo. Drink Usebenza wakho njengomshana nawe ukwazi. Sakhuluma khululeka malume uzokubuyela no drink wakho. Drink manje. Phuthi umshana. Waphatha Athi ngeze ngibe ngifona ugogo ke mina. Neyakho. Nayi yami la. Oli. Azisiwe. Hayibo, ngintaba encane kanje umuntu usekhathele. Hey, kodwa ke baba ingane iyakukhumbula masixoxa nje la fanele. Sanyakaze wena bheka phansi ngiyabona bheka phansi phansi ubheki. Hey lalela sale phone phone. Banikeze baba banikeze phone. Ngibuka wena bheka phansi wena man. Yes. Bheka le. Sampa. Mama. Baba klima zangu nje baba. Sampa. Hamshi phela.